Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele mfundisi umpostoli Mtsibande nomama umpostoli Mtsibande egameni likaJesu. Amen. Igama Filmoni wabaNwelase eLabonti osesentabeni yedwa kaJehova. Amen. Nathi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukufika egatsheni lase Bhamshela njengabakusithole noma musithole nebandla lonke nabafundisi lonke egameni likaJesu. Sibe nesifiso nje sikhulu kakhulu ukuthi namhlanje sikwazi ukufika la sizohlanganyela nabazalwane egameni likaJesu. Nami ke ngiyabonga kakhulu sibabili nje namhlanje sifikile umama wekhaya nami siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi sikwazi ukuzonibona nala kwakhoza ngazi nje lapha phezulu lapha kubo kalihle kodwa la ngazi ngifike la ukwehlela la kodwa sibonga kakhulu ukuthi sesikwazile ukufika sizodumisa kanye nani sonke. Kuthiwe nje lapha ngibingelela kodwa kuningi umuntu angakusho kodwa ke ake ngine khona lapho ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.